USizwe just mngani wami, angisho ngibuya. Oh, umngani wakho, nomngani obiza uSizwe wena oluzwana for one year. We yellow bone ok. Yellow bone, yellow bone. Oh, mina sengi-yellow bone mina. Ngi-yellow bone mina, Ngiyakhuluma ngimhlophe. muthi manje. Mina ngikanona nabo bani lapho, mina ngivisisi yazi. I-yellow bone ubani? Kwenzakalani lapho? Ufuna kwenzakaleni wena? Ubhizi nabo Sizwe la wena. Ke lebogile, ufuna ukungijwayela. Oh, wena wena, so like you uthatha indaba tethu. Oy, ngathi ngithatha indaba zethu, indaba zethu. Wena uyenzani ngoSizwe manje? Uyenzani noSizwe? Wesiphatha umgcine ekuseni, mina ngina 2 days ngingakuboni. Wasebenzisa icondom yena Nosi. Hayi, mshaka, akayithandi nokuyithanda lo muntu uzoyisebenzisa kanjani angayithandi? Yes. Oh, wena sowukhuluma ngami kabi kulabantu. Ngikhuluma kabi? Ngikhuluma iqiniso. At least mina ngikhuluma kabi, wena uyenza into ezimbi wena. Azikufaneli, azikufaneli. Asimfaneli. Okay. Wathi okay, oh. Wena bocabanga ukuthi kwenteke njani? Ah, wena uyazini ne? Ngicela, okay. Ungishithele kangaki ke? Ngiye ngakuchitela mina? Yeah, ungishithele last year two times, ngikuthola nentombazane beyi-one. Last year besingajoli, last year sina 6 months mina nawe sibhizi la. Last year besikhuluma nje kuphela, uyibiza ngokuchita direct. Eh, baby, bye bye, shem, bye bye. Cha, yazi uhlale nosizo wakho ne. Ngicela, ngicela uhlale nosizo wakho, ngiyacela ne.